We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. Mabaso, Mtungwa. Umbulaza kaMashobane. Yeah, nakho-ke iChiefs sidlale 1-1 neSundowns. Uthini uphawula wakho mfowethu? Webhuti ngikutshele ngoMabaso. Yeah. Mina lana e-FNB. Yebo. Angazi ngaze ngizominya ngibuyele emuva ngingaphilanga. Kuminyekile. Uthi ngikutshele ngoMabaso. Ngize lana namuhla ngithi ngizosupport iSundowns. Yeah. Kodwa bhuti le draw la. Yeah. Angibonisile amadlozi athi Mabaso. Akumelanga iSundowns iwina, akumelanga iChiefs iwina. Ngoba ngeke yawina iSundowns inegame nenye. Yeah. Izospressa. Yeah. Ngeke yawina iChiefs kuyoba na 9 point ihlala phezulu bese sibe enkingeni. Yebo. I-draw ibanele ngikutshele ngoMabaso. Ilungile i-draw. Ilungile kakhulu i-draw. Yeah. Yiyo le efanele bona. Yebo. Webhuti ngikutshele ngomlandeli wePirates. Yeah. Ayikho into engichaza ngokuthi ngibona abalandeli beChiefs bakwatile. Yeah. Bakwatile namhlanje. Bakwatile bhuti. Babona la ithele ifake khona isiqondo iSundowns. Yebo. Yeah, le injury eSundowns mina ngifike ngafaka usalt emzinika. Yebo. Ngaba worse ngale draw. Ngibonge kakhulu mina ngoMabaso. Yebo. Akukho okunye bekathi ngikufuna, ngeke ngifunela nje draw. Yebo Mtungwa. Yabanele ngale draw. Yebo. Yeah. Kodwa mina ngize lana ngidinga ukuthi iSundowns iwine ukuze sivale umlomo. Awukwazi ukuthi uma wina iligi ngamagame amabili. Uyiwina kanjani iligi ngokuwina 2 games sasele 28 games? But asinandaba nePirates. Asinandaba nePirates, bathela phezulu. Yeah. Bathela phezulu namhlanje. Yeah. Kodwa kusasa lokho kusaya abanikazi bendawo. Ama-defending champion. Bayabuya kusasa lokho kusaya. Usho kanje Mtungwa. Ngikutshele ngoMabaso. Yeah. Kusasa sabuyela endaweni yethu. Hayi man. Like it or not mntomdala. Yeah. Mina ngithi Mabaso. lona ithi Pirates. Yebo. Ngimtshele mina ngithi azodela laba thina. Azalwe laba. Sizalwe laba. Mtungwa. Mabaso. Ngiyabonga Mtungwa. Yeah, amen.